Asibingelele sikwamukele kama ku-Apostolic Channel Freak. Inamba-ke isenze kuphela uma uyimember ye-channel. Ngisho imember ye-channel kuphela. Uma uyimember ye-channel inamba-ke uyangifonela ngayo awungi-WhatsApp. Uyangifonela awungi-WhatsApp. Ufona kusukela ngo-9 ekuseni kuya 5 ntambama. Ungafona from Monday to Friday, Saturday. Noma ungafona Sunday, ungafona esontweni. Sibheka la ulungile Mhlanga, amen mkhulu. Ngiyathemba uyaphila. Mina-ke ngivele ngiphaphame-ke ngizwe iphunga elinwa kamnandi futhi uzwe ukuthi hayi ngathi imbali thizeni. Kanti uphinde wabuya futhi wathi amen mkhulu ngiyathemba uyaphila. Kunoku ngenza nami ngivele ngiphaphame ngizweke kunuka kamnandi. So kungenzeka uphuphe uzwe iphunga elimnandi, uzophaphama ulizwa lephunga landlini. Kunuka kamnandi. Kuhle. Yabona? But as-address lokhu ungibiza-ke ngomkhulu uthi amen mkhulu. Comment yokuqala, amen mkhulu, comment yesibili. Nganza kwethu angi-addresswa as umkhulu mina. When you address me as pastor winning. Yabona? Not umkhulu. So number 1. Uma uphupha-ke la iphupha elimnandi kuyinto enhle senze kanje. Number 1. Ngokujwayelekile uma uphupha amakha kuwuphawu oluhle uma uzwe iphunga elimnandi. Lokho kusho ukuthi kungenzeka uzokuba nenhlanhla nenjabulo ngenxa yokuhamba kahle kwezinhlelo zakho. Amahubo 141 verse 2. Umkhuleko wami mawubeke njengephunga elimnandi ebusweni bakho nokuphakanyiswa kwezandla zami njengomnikelo wakusihlwa. 2. Kwesinye isikhathi uma uphupha amakha kuwuphawu oluhle uma uzwa-ke iphunga elimnandi. Lokho kungabe kukhomba ukuthi kungenzeka uzothole imfudumalo nendaba ezithokozisayo kwezothando. Ngabe uthando olusha noma lona lo muntu onaye kuphi uthando. Hlabelelo 1 verse 3. Amafutha akho anephunga elimnandi. Igama lakho linjengamafutha athululiweyo. Ngalokho-ke izintombi ziyakuthanda. 3. Ngokwesintu uma uphupha amakha uphawu oluhle uma uzwa iphunga elimnandi. Lokhu kungasho ukuthi kungenzeka uhanjelwe izidalwa zakho ezihlambulukile, ikakhulukazi manje wena usanda kwenza inhlambululo. Ngoba omunye umuntu lephupho leli lingafika kuye kade enze cleansing ethile, kade enze iladi, kade enze okuthile bese ethulela ukuphuphe kunuka kamnandi endlini ehanjelwe izidalwa, kusho ukuthi uhanjelwe izidalwa zakhe and lezo dalo lezo zihlambulukile uma esondela kuye, yabo. 4. Ngokwenkolo uma uphupha amakha kuwuphawu oluhle futhi uma uzwa nje iphunga elimnandi. Lokho kungabe kukhomba ukuthi kungenzeka umuntu wena ophila nabantu abalungile futhi abamnene. KwabaseEfesu 5 verse 2. Nihambe othandweni njengalokho uKristu wanithanda wanikela ngenxa yethu. Wazinikela ngenxa yethu abeke umnikelo nomhlatshelo abeke iphunga elimnandi kuNkulunkulu. Kanti uHosea 14 verse 8. Imiqhantela yakhe iyakuqhantela, ubuhle bakhe bube njengenqumo, iphunga lakhe libe njengeLebanoni. Kanti-ke number 5, kuyenzeka uma uphupha amakha kubuphawu esihle njengoluhle uma uzwa iphunga elimnandi. Osuke olukhomba ukuthi kungenzeka uzothola iseluleko esihle kakhulu nesibalulekile esizoba usizo olukhulu kuwe. Isaga 27 verse 9. Iphunga lamakha empepho, iphunga lamakha nempepho limnandi. Sinjalo-ke neseluleko esihle esivela kumuntu.